Ukubingelela kakhulu kubazali beingane abakhona la ngiyabuza ubuhlungu beni bosisi, ngiyabuza ubuhlungu beni bomama. Mina ngizwa ubuhlungu ingane yami igula isekhaya kithi ikwandabandaba, ngizwe ubuhlungu obuyisimanga ingane yami igula isekhaya. Nginawo no 100 rand ukuyithatha abaholi ngihambise elokhuzeni. So ke ngiyazwelana nani bazali, ngiyanibingelela ngokukhethekile nje. Ngicela ukubingelela kakhulu bonke abaholi abakhona. Ngiyabona khona ubaba uMancinza umfowethu welakho, kukhona ubhuti ufele emntwini wahlangana Zulu. Ngizwile kuthiwa khona odokotela, kukhona abaholi abaqhamuka kwi-MK, kukhona abaholi abaqhamuka kuzo zonke iy'nhlangano zepolitiki ey'khona. Siyanibingelela bafowethu. Angiyazi ukuthi angisethulekanga kwabanye abaholi abakhona la, kodwa ngicela nazi baholi ukuthi ngiyanibingelela. Ngiphinde futhi ngibingelela amadoda, ngoba mina mafowethu eyami impilo iqondene nje nendoda, eyami impilo iqondene nomuntu wesilisa. Ngiyabingelela kakhulu madoda, ngiyajabula ukubona amadoda ephuma kanje, ngoba ngicela ukunitshela iqiniso wemadoda, sekushintshile la ngenxa yepolitiki, akusathandazwa, kanti umthandazo uyinto enkulu kabi. Futhi ngicela ukunitshela wemadoda, abantu abakhuluma noNkulunkulu okufanele bekhulume noNkulunkulu amadoda. Omama bayeseka, omama bayeseka. Umama usho into eshiwo ubaba la ekhaya ukuthi mama weingane zami, ngifisa uNkulunkulu engathi la ekhaya ngasisiza ukuthi sakhele umuzi ube mkhulu. Ebese umama esale esho lokho, asho lokho umama athi uNkulunkulu ngicela usize umyeni wami, engathi lokho engikwenza akwenzayo kungaphumelela ukuze lo muzi afuna ube mkhulu. Sifuna ukubuyisela abantu besifazane endaweni yabo ehloniphekile, engcwele, hayi ukuthi kugijima abafazi bahambe beyophenya izinqa lapha emgwaqweni bethukuthele ngoba amadoda engenzi lutho. Aza abantu besifazane bephume beyolo lapha emgwaqweni bedutshulwe ngama-rubber bullet, amadoda ekhona. Sizoqeda lokho thina sifuna abantu besifazane babe ngcwele, sifuna abantu besifazane babe bahle, sifuna behlale endaweni ephephile, basibhekele iy'ngane zabo ngoba uNkulunkulu yona into abapha yona leyo. Manje ke ngithi ke ngiyabingelela ke bomama, Nkosi yami, ngokukhulu ukuthobeka, noma sihlale sisho ukuthi thina lento esiyenzayo iqondene nabantu besilisa. Hayi, ngiyanibona nifuna ukusala, kodwa sengiyanemukela ukuthi nihlale likhona-ke, anifuni. Ngiyabona kuze kusho omunye lapha manje wangikhuluma nayo uthi hayi sizofa lapho fa khona. Manje akazi uyobe kuphi baze kufika, ngoba thina angifuni mina ukufe lapho engifa khona. Mina nje makungathiwa manje ngoba sila nize nibone ukuthi mina ngafundiswa kanjani ngomuntu wesifazane. Uyabona dadewethu, makungathiwa ulimala wena mina ngikhona, leyo nyanga yonke ngiyizizwa ngiyindoda.